Okay, sinoba namhlanje la ku Janki Impilo. Sino King Nuba. Hayi. Hello King Nuba. Oh, mphatha King bodwa Nkosi mfanele ngisakapha nami ngibe yiqueen Uphakathi nje. Hawu, ezweni niyaphila ezweni. Awu siyaphila King unjani wena? Ngiyaphila nami my sister, ngiyaphila kakhulu kunakuqala. Awukhumbuza abalaleli nje ukuthi uba uKing Nuba. Hawu King Nuba ubhose ibilibo umuntu ocula kahle ezweni phansi onizomkhulu lapha engibuya khona bakwethu inkosi yasezweni umuntu ocula kahle the hit maker yasezweni. Awusinike nje umuntu owodwa. Ngingashaya a hit song. Yeah. Ithi ithi wayengenamali, wayengenamuntu, wayengenamngani, wayengenalutho. Akazakenzeni, akazange lahli ithemba. Wathini? Wathi Oh, wathi akazakenzeni, akazange lahli ithemba. Oh, wathi Oh, wathi hayi iyo hit song yasezweni ke le ayikwenye. Isiphumile isinqumo le song. Iphumile manje ngayisubmita lapho online mase kusasa khambanga kahle kuzomela ngiyilethe manywa ke manje ngize ngeinyawo straight. Ufike qathatha. Ngifike qathatha ngoba into za online angiyithembi. Kunengosi yethu ethi Janki Impilo King Nuba siyake nje sibize ke abantu okunezinto kufanele bayibonge noma sibone okuhle okusuke ke kubehlele njengoba sibone nawe esikwazi thina njengomuntu oyibhinga elizenzela amahlaya eliyiculela into ewushidi kodwa usuyagraduate ungasitshela ngale graduation yakho ukuthi bekwenzakalani? Kusho ukuthi uKing Nuba ubhasa ibili abantu bengazi ukuthi ngiyafunda yabo. Ngabazi ukuthi ngumculi nje phela wama hit owasezweni owenza ama video ebengifunda since 20